Sanibonani, igama lami nguThandekile wakaHlomuka. Ngisuka endaweni yaseNanda, Ohlange. Ngikhule khona isikhathi eside kakhulu Ohlange. Ngiqale ukufunda kwami amabanga aphansi ngiwaqale Ohlange sorry, qala phansi. Qala phansi. Qala phansi. Sanibonani, igama lami nguThandekile wakaHlomuka. Ngisuka endaweni yaseNanda, Ohlange. Ohlange ngihlale iminyaka eminingi khona. Ngoba ngiqale ukufunda khona eNanda, ngaqala HP school yakhona eLangalibalele Langalibalele Primary School. Ngasuka eLangalibalele Primary ngahamba ngaye eNkosinathi Secondary. Mangisuka eNkosinathi Secondary ngayo uVuyiswa Mtolo Secondary. La ngigcine khona ke ngigcina eMqhawe High School. Ngithe mangisemqhawe ngifunda eHigh School ngangifunda ugrade 9 khona, ngangifunda ugrade 9 khona. Ngahlangana nensizwa ngizothi nje iO ngoba sasisho ngama O ngesikhathi sethi sidala. Ngahlangana neO yona njengoba mina ngangifunda ugrade 9 nje yona ifunda ugrade 10 yona. Sashiyana ngama class. So sasabantu nje isikhathi esiningi abahlezi bendawonye kwakhona esikoleni sesaziwa nokwazi ukuthi siyathandana mina nalensizwa le. Igama layo kwakuwuBongani lensizwa lena. uBongani wakaNdlela. Hayi sathandana noBongani saqala sakudlala nje esikoleni. Kanti into yethu izoloku ichume njalo sesaziwa ngisho esikoleni ukuthi labantu laba hayi bayathandana. Hayi sathandana noBongani sathandana saze wahamba uBongani esikoleni esephasile umatric yena ngasalela ngemuva ngoba yena wayephambili ngendukhuzana ngesikole. Uthe mayisehambile yena wayapi wayofunda eSultan. eSultan lakhona azange ngikhohle uBongani ngendlela mina angithanda ngayo. Ngangithi ngoba nakuse endaweni enamabanga amakhulu uzobona nabanye abantu abahle futhi. Ngase ngingenalo nje ithemba ukuthi uyophinda aqhubeke nami kodwa isikhathi esiningi mayithola lo chance mhlawumbe ubeka ahambe aye esikoleni ayongibheka noma ahambe aye ngasekhaya futhi afike angibheke nasekhaya ngabona ukuthi hayi cha ayangithanda lo mfana lona. Hayi wahamba nami ngaze ngasiqeda nami isikole futhi ngakhetha khona ukuthi hayi ngizoya la khona uBongani khona. La ngempela ngathathwa eSultan saqhuba impilo noBongani. Sayiqhuba khona futhi wena wayenza u4 years eSultan mina ngenza u3 years. Kusho ukuthi saphuma kanye noBongani eLukhuzeni esikoleni. Takusuka lapho ke sesiphumile esikoleni sekufunakala indaba zomsebenzi ke manje. Wawuthola uBongani umsebenzi. Wawuthola uBongani umsebenzi, wathola i-teaching uBongani. Uthe suka lapho kwa-teaching futhi wayeka ngoba phela kubo kwangeve ku-rich kubo, bakwabantu aba-rich kakhulu. Wathi ena uyoqhuba amabhizinisi akubo ngoba amabhizinisi akubo ahamba phambili kakhulu. Okay, mina ngahlala ngawuthola umsebenzi isikhathi esiningi. Uthe suka lapho uBongani wayengitshela ukuthi ngingawari njengoba umsebenzi ngawuthola nje kodwa ngizowuthola ngelinye ilanga. Kodwa ke usefuna ukuthi angithatheke manje ayongenza umakoti wakhe ngihambe ngohlala kubo. Hayi ngathi mina kanjani mina manje ngoba phela nami ngisafuna ukuthi ngisebenzele abazali bami ekhaya. Wathi cha kulungile lokho uyokhokha nabazali bami futhi bagawukhela nabazali bami indleko zakhe, indlebo zabo ababekade bengifundisa ngazo. Okay, waqala ke umshikashika ukuthi kufanele ukuthi kulotsholwaneke manje. Wangilobola uBongani. Umshado wethu wawumuhle kakhulu. Sekufika ilanga lomshado wawumuhle ngalendlela oxaka ukwenza. Ngafika nangaphakathi endlini bangithanda kakhulu. Kwakumuzo rich ngalendlela kunamatekisi inqwaba kubo kube namabhizinisi nje itolo yonke into. Nami ngafike ngayiqanda lapha ngoba mina ngangenzi lutho. uBongani engithanda ngalendlela ukuthi akafuni ukuthi ngithinte lutho. Ngahlala nami ngase ngiyanethezeka ke noBongani kanye nomndeni wakhe kwakuhle impela. Baze bashona ke abazali bakhe ke uBongani. Bashona abazali bakaBongani sasala noBongani sasarana umuzi. Uthe sekuphakathi ke lapho ke wathi uBongani kumina ke sengishintshela ke manje. Wathi uyazi la ekhaya kunendlela esithola ngayo imali okufanele nawe uyazi futhi lwasi rich kangaka nje. Ngabuza mina ngathi indlelani leyo.
wangithatha wangisa kwelinye ikhosombane uBongani. Mangifika kulelo khosombane lelo kukhona imbalakaxa yenyoka engakaze ngize ngiyibone. Wathi le nyoka le lapha phakathi inyoka kufanele ukuthi sonke isikhathi uzohamba uyoyiphakela ngoba phela usibona sinjena nje lana kungenxa yayo le nyoka la. Nawe nje unjena nje isimanga sayo le nyoka lana. Ngaqala ngaxa ngoba phela mina ngangumuntu oyikholelwayo mina. Ngathi Bongani kodwa uyenza kanjani into kanje ngoba uyangazi ukuthi angihlukani mina noNkulunkulu. Wathi Bongani angithi ushade mina wena. So ke manje na ke uzongena ke nawe kulento yala ekhaya. Waqala washintsha kuBongani. Yabona nje wangishintshela uBongani ngathi ngizoyithi ngoba phela lento ayihambisani nami. Lapho ke naleyo nyoka leyo ke isingqolozele emehlweni kwathiwa angihambe ngekuyona afike yangikhotha inyoka. Yabona ngangazi ukuthi fanele ngenze njani empilweni yami. Yazi nje ngangazi fanele ngenze njani empilweni yami Nkosi yami ngiyikholwe nokukhola ngathi ngenze njani ngoba phela abazali bami babesakhona. Ngibatshele lento lezenzeka la ekhaya. Ngoba phela kuye kuthiwa masuphumile kini usuphumile nje usiyokwenza zonke izinto ezenziwa kulo muzi lo oshadele kuona. Hayi kodwa kwasho ukuthi cha ngeke ngahamba ngayiphakela okokuqala inyoka. Ngisaba ngangisaba bakwethu. Ngiphakela le nyoka la ngoba naye ngendlela eyenza ngakhona ngendlela eyibonga ngakhona ngaphinda futhi okwesibili ngahamba ngoyiphakela. Hayi okwesithathu ngathi ngeke Bongani ngeke iyangixaka lento. Ngeke ngize ngisakwazi ukuthi ngiyiphakele le nyoka le. Wathi uzokwenza lokho ushade nami wena. Ushade la ekhaya wena. Mina ngakukhokhela inkomo mina. So ke konke okwenzeka la ekhaya uzokwenza futhi nawe. Le nyoka le wena uzoyiphakela. Wesho lapha ubone ukuthi ushintsha ngisho nasebusweni ukuthi ngempela ufuna ukuthi ngiyenze lento. Hayi ngahlala nalento ngabona ukuthi ngeke phela ngize ngihlale nento kanjena. Ngafonela ekhaya kuma. Ngamtshela lonke nje into yakhona eyenzeka layo lapha kulowa muzi naye wamangala ngoba phela thina ekhaya siyakholwa sikhola kakhulu futhi. Wathi umana manje na wenze njani? Ngathi ma lento ihlangene kakhulu noNkulunkulu. uNkulunkulu akayifuni into kanje. Ngiyaphuma mina mala ongenani ngizokweqa futhi. Wathi umana cha ungeqi uhlale nomyeni wakho phansi ukumchazela nje yonke into ukuthi wena ngeke uzimpela ukwazi ukwenza kanjena. Ngathi mana ngihlale naye ngamtshela ngathi ngize ngikwazi ukwenza kanje. Kodwa yena waqhubeka yena wathi ngizokwenza ngoba yena ukhiphe izinkomo yena. Ungithengile mina la kunina. So ukhiphe izinkomo zakhe. Ngathi ukuhlala kancane. Emva kwaloko ngabona ukuthi impela hayi ngeke uBongani manje na usengenzela ezinye izinto engazazi manje. Ubese mase efuna ukuthi ngihambe ngenyokeni ngoyiphakela ayiphakele yena inyoka then bese ngiyayithatha ke mina ukudla ke ngendlela engihudula ngayo wawungathi angiyena lo muntu akamthanda kanje oyenganyatheli phansi ngonyawo owayihamba ngeimoto sonke isikhathi noma la e-tax shop anyane eseduzane ngangihamba ngemoto mina. Manje kwasekushintshile konke lokho usungathi akaze ngize ngibe yilo muntu uBongani ayimthanda ngalendlela. Weseveza nangihudule noma yikanjani angigqavule njena angiphise athi angithathe ngikudle nginikeze yona le nyoka lena. Ngayibona impilo yami ishintsha ngempela ngathi kodwa Nkosi yami ngiyofana yini nalento lena. Ngiyofana yini nalento. Hayi ngazaca ngafika khona ngikhuluphele ngimuhle ngiye yonke kodwa ngagcina sengiwumxhilibana nje. Sengiwumxhilibana. Ngithe ngisuka lapho ke ngabona ukuthi cha ngeke ngize ngisakwazi ukuthi ngibekezelele lento. Ngathatha yonke imithwalo yami engekho uBongani sahambile naye emabhizinisini lawa ala ekhaya. Ngathatha imithwalo yami ngahamba nayo ngaye naye ekhaya. Ngafike ngathi ma ngihlulekile uthe angibekezele kodwa manje mina ngihlulekile sengiyabuya ngize ekhaya. Wathi umana mayifika la uBongani uzothini ngempela. Ngathi yabona nje la ekhaya ngeke size sivule isicapha. Wathi phela izinkomo wayinikeza thina. Thina sothini. Ngathi mina manje ngicela nimchazele ukuthi impilo ethe siphilayo la ekhaya eyokukholwa kuphela. So mina ngijwayele indaba yokukholwa ngijwayele zonke lezi zinto lezi indaba zokuthi fanele ukuthi ngihambe ngiyophakele inyoka bathwele labantu. Hayi uthe suka lapho uBongani wayesengigada konke unyawo nonyawo la engihamba khona sengisekhaya. Maye kukhona la engeke ngaphuma khona ekhaya. Angibona uBongani uyongixavula uyongibuyisela ekhaya lakhe. Afike angishaye uBongani ngibe amapibhom yonke umzimba. Bakwethu ngithe ngisuka lapho futhi ngolunye usuku ngithole intuba ukuthi ngihambe. Ngahamba ngangaye ekhaya manje ngase ngiyahamba sengiyapi
sengiya kamzala wami sengiyohlala khona ngamchazela yonke nje umzala wami into nakhona kubongani futhi wahamba futhi nakhona ngoba phela wayesezwile ukuthi ngamzala wami nakhona futhi wafika wangithatha futhi engixavula engishaya hayi kodwa ekugcineni ke ngigcineke ngingasakwazi ukuthi ngihambe ngiyeke nobungani ngoba ngamtshela ubungani ngathi angisakwazi ngempela impilo yethu ayivumi ukuthi sihlale thina sobabili ngoba manje mina ngikwazi ukuphakela inyoko wathi wasethembisa ukuthi uzongibulala la ngabona khona ukuthi impilo yami impela hayi kusho ukuthi siyaphela emhlabeni kodwa ngangihlale ngithandaza sonke isikhathi ngithandaza uNkulunkulu ukuthi Nkosi yami ngiyacela Nkosi yami ukuthi umshintsho ubungani kodwa nje ngathi umthandazo wami iyayivisana iphelele la eLukhuzeni okhethe hayi ngithe ngisuka lapho ke ngamtshela ke ngqo manje ngathi ongenani ke usengafanele engibulaleke manje ngiyahamba mina ngiphindele ekhaya straight ngase ngiyahamba ke sengiya ekhaya sengiyohlala ekhaya ke hayi wangiyekela ke ngahlala ekhaya wathi kodwa uyazi ukuthi likhona ilanga engobuya ngalo kodwa mina ngizitshela ukuthi angisobuye ngiphinde ngihambe mina ngibuyele kubungani ngoba ngihlukumezeke kakhulu into engihlukumezeke kakhulu iyona lenyoka le kwakuthiwa angiyondle mina ngingakwazi ukuthi ngiyondle ngendlela lenyoka le hayi ke sengiyashoke bakwethu ngithi Nkosi yami mhlambe bakhona abanye futhi abafana nami laba akuthiwa mhlambe abanye mhlambe babondliswa mhlambe umagundana amaningi ebayenzawo abanye bondliswa zona izinyoka lezi sengiyasho ngithi mina ngiyasho nje ngithi phuma kuleyo ndawo leyo ngoba phela into ongayazi leyo nto wena ngempela into ongakhulisanga ngayo mawubona nje ukuthi cha kumele ukuthi uphumile kulento phuma ungahlali ngoba lento ihlukumeza kakhulu ngahlukumezeka kakhulu mina kabongani phela lapho indaba yami Is there Black Life TV